ithuba lokuthi bangene kulama hour ngoba bona kukhona abashodayo kwenye hour ngathi angazi noma bawu-6 noma abane-6 ne-10 kube bona esizokwazi ukuthi sibagcwalise bese bona beshera i-hour leyo. Uma bethi wena uzokhuleka i-10 minutes, omunye uzokhuleka naye 10 minutes baze baqede leyo hour nxa bebaningi ukuze silwe lempi esibhekane nayo. Uzwakala kahle bandleni. Uma usalwa namuntu ungaphikisani namuntu, yekela ukukhuluma yakhuluma. Wena zazi ukuthi ulisotsha, ulindele wena ukuthi ikhomanda yakho ikhiphiswe kuwe ikhuze lo moya. Asambeke nawe manje kusele sengenzeka ukuthi uma uqede njena bese sibamba masinyane laba kade bengekho nabo bathatha indawo yabo bangene. Ukukhuleka uyakhuleka uhamba ngemoto, ukhuleka ubabise bonke ubabeke emkhulekweni. Uyakhuleka uhleli, uyakhuleka ulele, hayi ulele embhedeni. Ungalala phansi ngesihlo ulala ngesandla ulele. Umkhuleka unokuhlupha ngoba ubiza umuntu omazi, awubizi umuntu ongamazi. Asithathele nansi verse. Oh, thank you, Jesus. Matthew 21, verse 28. Unemazwi uJesu mayekhuluma nabafundi bakhe nabaFarisi nabo bonke ikhulu, abuye akhulume nabo bonke abangabazalwana abantwana ukuthi wash out zigaba uzothi wena loya uyafela ubulala abantu, kodwa kuthi ngosuku ehamba ngale emhlabeni afika ngaphambi amukeleke. Wena ngoba usuhambe wajwayela usuthatha yonke into lula bese wena uluza umbuso, ngoba uthi bonke laba bayongena phambi kwalaba abantwana bakaNkulunkulu. Kodwa-ke manje sikhuluma nansi indaba. uJesu ekhuluma nalo ozosindiswa, ekhuluma nalo ozomlalela, ekhuluma nalo ozohamba naye, ozovuma ukuhamba naye. Uma ungavumanga ukuhamba naye akakufosteli, kodwa novumayo ukuthi uzohamba naye uyahamba naye, ahambe ekhuluma naye endleleni. Funda le verse. Matthew 21 verse 28. Kepha nithini na? Umuntu
wayenamadodana amabili. Waya kwekuqala wathi, mntanami, hamba uyosebenza namuhla esivinini. Yaphendula yathi, angithandi. Kodwa ngasemumva yaguquka yaya. Amen. Ngolwenye ulimi. Now, what do you think? There was once a man who had 2 sons. He went to the elder one and said, Son, go and work in the vineyard today. I didn't want to, he answered. But later, he changed his mind and went. Why? uJesu akabizanga ifemeli akabizanga uvele wenzani waya kula madoda ayithi wakhuluma naye eyokuqala lalela kahle akabizanga ifemeli akabizana bonke isizwe sonke uvele waya kule ndoda ndoda hamba uyosebenza usivini sami ayesomuntu buya kahle zinyani nje kahle akabizani ifemeli ukhuluma nalo hamba uyosebenza esivinini sami namhlanje hayi kusasa namhlanje yaphendula lento ithi iyaphendula ithi uma iphendula lalela kahle uma uzwa kahle uNkulunkulu uma ekhuluma akakhulumi nomunye ongekho ukhuluma nawe wena okhona kuphi phambi kwakho ungibona nje nami ngisemsebenzini umsebenzi wami ubani uwe noma ungakhuluma kanjani nami mina kumelanga ngikhathazeke msheni akumelanga ngibe ne-stress ukuthi umsheni uthekile okwami yini ukukhuluma naye msheni uyavuma kavumi ngenzeni mina uyathanda kathandi ngenzeni kodwa le ndoda lithi Bible yavuma yathi ngiyaya kodwa ithe mayisuka yona isiyodwa yenzani yahlala jaya ngila angambe nawe ngiye ekhaya uma uthumela umntanakho uthi hamba uyokwenza ukuthini athi yebo ngiyaya ajikelela wena ulindeni abuye nami ukuthi wenzeni
wena wenzani? Ya Jesu. Uthi hamba uyosebenza namhlanje. Uyabuya uJesu kwasa. Naye banenhlanhla laba asebehambile vele. Wayiphi banenhlanhla ngoba bona sebenzeni sebehambile. Kusele mina nawe. Umsebenzi wethu bawubheka ukuthi ilanga nelanga wenzile yini. Ngakuthi awenzanga ungabheki umotha. Uthi umotha wenzani. Kade kumele ukuthi ngabe la ebandleni akekho bheka omunye. Nomunye nje uza nje negroup yakhe ayishumezi. Oh yes. Oh. Uma ngingakwazi ukugcina lo mntwana angeke ngikwazi ukubagcina nabo. Uma ngingakwazi ukugcina lo baba angeke ngikwazi ukugcina nabo. Uma ngingakwazi ukugcina lo sisi angeke ngikwazi ukubagcina abantwana. Ingabe kubani ngoba ivangeli lami limele lithathe yonke i-age. Uzwe isikhalo sayonke i-age. Ukwazi ukubabekezelela, ukubazwela, ukubahambela. Wazi ukuthi umsebenzi wakho ugcina lesizwe. Uzala kabili, uzala enyameni, uzala emoyeni. Inkosi inkosi. Asiphuthume nawe. Asithathe uPhilip, Mark Philip. Or as started Haggai. Haggai chapter 2 verse 4. Umuntu osebenza nemfundo. Umuntu ohamba nemfundo. Uthini Haggai chapter 2 verse 4. Joshua,
Funda ngoba ngolini. But now don't be discouraged, any of you. Do the work, for I am with you. When you come out of Egypt, I promised that I would always be with you. Amen. I am staying with you, Amen. so do not be afraid. Uma ungumntwana kaNkulunkulu. Oh my God. Lalela kahle ukuthi uthele uJesu. Kulesikhathi esikuso. Bonana kahle. Cabanga kahle. Khumbula kahle ukuthi uvumelene naye. Yeah. Ngoba uqinisa laba abamzwile abamlalelayo uthi izinto ohlangana nazo ayibusi ukukhathaza ngoba mina ngikhona nawe ngihamba nawe xa uhamba naye uNkulunkulu ayikho into ozoyenza ungaqalanga kuye. Ayikho into ozoyikhuluma ungamfakanga. Kudingeka laba abazokuma. Akusho ukuthi uma uhlangana nezimo akasekho eduze kwakhe. Ufuna nje ukumbiza. Xa uhlangana naso isinimo kukhona ipromotion afuna ukukunikeza yona. Kodwa into yakho indlula kulesilimo. Biza yena. Ngoba uyena umnikazi owumsebenzi. uDavid wayethi noma ehlangana nani akwazi uDavid ukumbiza uNkulunkulu wena. Amahubo 71 verse 17. Amahubo 71. Wena othandazayo, wena onothando lukaJesu, qiniseka ungabheki umuntu ngoba umqhele akuwona wabo bonke owalaba abamvumile bathi ngizohamba nawe, ngizohlala nawe, ngilale nawe. Abakholwa uye bayazi ukuthi izitha zabo isitha sakhe usathane. Hayi umuntu uma kungena imimoya kuye elwa nawe unikezwa amandla ukuthi ukhuze. Awukhuzi yena, ukhuza umoya ongene kuye ngegama onikezwe lona. Ngoba umele uliprove legama ukuthi uma ulibiza kwenzekani. Nxa ulibiza kungenzeka imistake ayikho kuyena uNkulunkulu. Imistake uthi wena Joshua uyababanga bonke. Uthi musu ukhathazeka ngezinto ohlangana nazo. Lalela uNkulunkulu, nikela yena umthwalo wakhe lo. Umthwalo wakhe ukuba wena uziprove ukuthi lo Jesu uyakulalela na. Uyamlalela bese naye uyamthanda bese naye mthanda. Hayi ukuthi yena uma wenza izinto ezimbi uyakuyekela, uyakhuluma nawe. Athani sokwenza.
Sizothandaza. Awufunde incwadi kaMark, chapter 13, verse 34. Mark 13, verse 34. Unjengomuntu owahambela kwelinye izwe. Yeah. Unjengomuntu owahambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe, wanika izinceku zakhe amandla. Ileyo naleyo wayinika umsebenzi wayo. Wayala umlindisango ukuba alinde. Njengoba singasonke, nawe uphethe okwakho. Usukufunda ukulahla lokhu wena ophathiswe khona. Bese ufuna ukuzothatha okwakho. Awushaye nje ngalokho okwakho. Lokho ophathiswe khona. Yenza nje okwakho. Ungafuni ukuthi ulingisele omunye. Awenze nje lokho okwakho. Ngoba xa ubuya akasena umusa. Ngabe uzola ngabantu abanele nakiga baniza badwa izimpi akade bebhekene nazo khona impi oyilwa kwifemeli yakho baze babone noJesu ukuthi uyaphila bese bekulandela bese bakulandele bengakamboni wena ungakakhulumi ukuthi angihambi ngedwa khona ngihamba naye engihamba ngikhuluma naye ngithi noma kumele ngilale naye. Ngeke ukwazi ukumazi ungalenzi. Kukhona ukukholwa okuhamba nokulalela. Usukulalela lokhuluma kuwe. Awulalela okhuluma komunye. Before Jesus. Come to us. Nkulunkulu ungifundisile wasebusheni bami. Izilandelile izimangaliso zakho kuze kube manje. Kusho umuntu owenze ombonile omzwile. Manje uma ezinye izinto ziqala awutsheli muntu uyabuyela uNkulunkulu umtshele ukuthi uNkulunkulu ngikulandele ulingisele le ndoda uHezekiya wathi uNkulunkulu ethu mayethi Hezekiya angeke usinde kulokugula kwakho uzokufa. uHezekiya akaphikisananga nesithunywa akaphikisananga nesithunywa wathi kayena wasiyekela isithunywa
wabhekana noNkulunkulu wakhe wathi weNkulunkulu ngihambe kahle phambi kwakho ngenze konke ongitshele kona ngihambe kahle ngenze konke ongitshele kona ungathi uthi kungenzeka kanjani ungitshele lento isikhalo sikaHezekiya uHezekiya wena nabo abantwana wabekisho nje wena nabo abantwana kodwa wanele wathi uHezekiya angeke usinde kulokhu uyahamba ayeli indlu yakho ungathi uHezekiya uthi impilo yakho ngoba awunikanga ekhaya manje ngilayeli kwakhe uthi kodwa mina ngihambe kahle phambi kwakho ngenza konke ongitshele kona wakhala ekhaleni kwakhe wakwazi ukuzwa uHezekiya wakhala ekhaleni kwakhe uthi uNkulunkulu ngihambe kahle angenzanga nendoda iphutha amazwi akho okade unginika wona ngiwenze wonke uNkulunkulu wabamba umprofethi wakhe wathi umprofethi uyeka anikeze igama ukuthi aphile eminyaka kwisikhathi esinje nxa kuthi awukakenzi umsebenzi awucabanga sesiyathandaza God is calling us to come unto Him. I think walk over up. If your spiritual areas you can feel which the move is no longer the same. The move is no longer the same. We are basically an organization. Oh, that's ANC, we beg it, I'll beg it. But as the church, we need the power of the Holy Spirit. Hallelujah. When God is sending us, we need to move according to His instructions. According to these specifications. And our God is very strict. Hallelujah. We need to go back to the basics. So umkhoza wethu Thixo simkhoze ingathi siyaqala usindiswa. We will take this movement to His greater glory. Hallelujah. Hallelujah. We need to take this movement back to what it was. Ngeke kulunge singene sihlale sibanda siphume sibanda singene sigula siphume sigula
who is the author and the finisher of our faith. So tell him about the I feel good to respect. My God. I feel good to walk umuntu. Access my promises in our generation, more than well is slumbered in our generation, more than well is nobody is seven so yes, yes, that is our most needed in our generation. We have become traditional. Sometimes I envy. How someone to move. Come back, Holy Spirit. We need you. We need you. We need you. We need you. Yes, we need you. The promise is on. And it is miracle. If my people who are called by my name shall humble themselves, I will hear them and heal their nation. More and more. See, enter to our sons of God. Oh, we come unto you and say, oh, we will school now. More and more. For this last time, let us noise. For this last time, revival. Oh, we will school now. More and more. More to do that. Holy Spirit. Now we're going to come God. They are hungry for you, Holy Spirit. Oh, we need you. My Father, we need you these days. More and more, we are availing ourselves. Forward to the man, expecting the service, and our own pass and desire. He has availed us to your purpose. He has told us to the Lord. Our people are very good to it. People are very good to it.